Ngiyanibingelela abazalwane egameni likaJesu waseNazaretha. Sibonga ukuvuka nje bazalwane. Siyawubonga umusa kaNkulunkulu ngoba siphila emiseni kaJesu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi usasivusile sisaphila. Sesaphefumula nemindeni yethu. Ngiyazi ukuthi akuthina sonke bazalwane esivukile nemindeni yethu. Usuku nosuku bazalwane kuhlezi kukhona leyo nto ehlezi ibhlungu kweminye imindeni. Thola ukuthi abanye abantu basuke bejabule, abanye bebhekene nezimo ezilikhuni. Akufani. uNkulunkulu uyena odecidayo ngempilo zethu. Kepha siyambonga-ke thina abazalwane asasenzela umusa abazalwane singakabhekani nezimo ezilikhuni. Siyabonga nje ukuthi uNkulunkulu usivusile sisaphila, umphefumulo usahlangene nenyama. Bazalwane, ngike ngavela nayizolo ngifunda izwi lapha ku-Exodus. Namhlanje bazalwane ngiphethe incwadi kaJobe. Ngiyayithanda incwadi kaJobe bazalwane. Bazalwane, nami nginobufakazi ngempilo yami buningi. Isikhathi nje masihamba siqhubeka bazalwane, buningi ubufakazi engiyobuthula ngempilo yami, buningi. Incwadi kaJobe ngiyayithanda kakhulu. Ngithanda nje bazalwane la esuke sehlushwa, isikhumba sakhe esuke sengasazi ukuthi kusayisikhumba sakhe noma kusayini, engasayiqondi kwayena. La azathuke khona nonkosikazi wakhe, kodwa bazalwane nizoyizwela, ngizoyifunda. Ngiyazi bazalwane niyayazi le ncwadi, but ngiyayithanda nje bazalwane, ngiyithanda kakhulu ngoba ikhuluma neyami impilo, ngoba nami yami impilo ngeke ngabhekana nesikhathi kaninginingi. Okokuqala ngiyakhumbula nje bazalwane, ngeke ngibuthule nje lobo bufakazi. Nami ngake ngaba nenkinga yesikhumba, ngayitshela ukuthi mhlampe ithini ukudla mhlampe into ezisemathinini, ngaba namabali esikhunjeni. Obonayo ukuthi engeke ngibone nakwabanye abantu ukuthi empeleni lento ayisuki, kepha umusa kaNkulunkulu ngoba umusa bazalwane. Isikhumba akuyona into etreat-eka kalula, kepha uNkulunkulu wangenzela umusa bazalwane, le nto yaphela nami ngingasazi. Ngavuka nje ngelinye ilanga kwafika into ethi angiyibuke la engalweni ngoba iyayila engalweni. Sengisaba nokugqoka into eveza izingalo ngenxa engangiyibona ngiyiyona. Ngoba bazalwane, umuntu onoNkulunkulu, uma unoNkulunkulu nobufakazi, akekho umuntu ohamba noNkulunkulu ongenabo ubufakazi. Usuke ungakamamukeli uNkulunkulu uma ngabe ungakabi nobufakazi, ngoba sihamba nje simkhethe ngoba siyabuka ukuthi ubuye nathi kephi bazalwane. Yaphela le nto, angikholwanga nami iphela. Yavesane nje nakhona ngase ngilahla ithemba ngoba ngiyakhumbula elinye ilanga saze saya kudokotela, safike sangaphatheka kahle. Njengoba ngisho nje bazalwane ukuthi ngiyobuye ngikhulume ngaleyo nto, sangalithola usizo sasilifuna, asagcine nje singambonanga udokotela. Ngisho kanjalo ngoba sasiye ey'ndaweni lezi ezibasemamoli la kusuke kukhona odokotela, sagcina singasambonanga. Kodwa nje umusa kaNkulunkulu nokuthi ngingaze ngize ngibe nakho ukuthi mhlampe satreat-eka kabi la esasiye khona sobheka udokotela, kodwa mase ngibuka kwakuyinhloso kaNkulunkulu ukuthi ngibone amandla akhe, ngoba kuba ngalithola usizo laphana la dokotela. Ngabe ngibonga amandla dokotela, kepha manje ngibonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wangenzela umusa wakhe, yaphela ngingasebenzisanga lutho. Nje bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu. So le ncwadi kaJobe ingithinta kakhulu uma ikhuluma ngesikhumba sakhe ikhuluma ngesikhumba sakhe sesinamathumba. Ngicabange mina esami isikhumba kugcinanga lapho bazalwane. Ngathi ngisuka ngavelwa enye into eyaqala la ngemuva emqaleni bazalwane. Yaqala samaqhuqhuva amancane, yagcina isiyinto engingayiqondi. Ongangokuthi yathi isuke yabiba sesiswini, ngayibona esiswini sami sesimnyama ngalendlela engithusayo nami. Kepha nje bazalwane, umusa kaNkulunkulu ubulokhu nami, ngoba sengikhuluma ngento sekuhlaka, ngoba sizwa nje le ndoda eyayikade uJesu ayivuse yayilokhu iyahlala ohlakeni iminyaka ngeminyaka. Nami sekuwuhlaka ngoba wathi uJesu ayisukuma ihambe nalo. Kwase kuzoba ubufakazi bayo. Nami nje sekubufakazi, sekukhona lapho nje nalapho la kukhombisa khona ukuthi ngaye ngaba nento kanje. Kepha umusa kaNkulunkulu bazalwane, indlela engangiyiyona bazalwane, nganginamahloni kwamina, ngingasakwazi ukugqoka into eveza umqala. Vele akufanelekile vele ngigqoke into ezoveza umzimba, but umqala vele uma ugqoka into
umqala vele uzovela. Ngase ngidinga ukuthi ngigqoke ikipa noma ngifake isikhafu emqaleni ngendlela engangiyona emqaleni wami. So bazalwane, le ncwadi yaJobe iyangithinta kakhulu bazalwane, iyangithinta bazalwane. Ngisacela nje ukuthi nginifundele, ngingande kakhulu ukuthi ivesane ngithinte kakhulu, ingivusele nami ukuthi uNkulunkulu ungithathephi, wangibekaphi. Ngizonifundela-ke bazalwane uJobe wesibili, ivesi lokuqala. UJobe uyalingwa futhi ukubekezela kwakhe. Kwathi futhi ngelinye ilanga afika amadodana kaNkulunkulu amaphambi kukaJehova, noSathane wafika phakathi kwawo ukuba eme phambi kukaJehova. UJehova wathi kuSathane, "Uvelaphi na?" USathane wamphendula uJehova wathi, "Ekuzulazuleni emhlabeni nasekuhambahambeni kuwo." Wayesethi uJehova kuSathane, "Inhliziyo yakho iyiqaphele inceku yami uJobe na? Ngokuba akakho onjengaye emhlabeni, umuntu ongenasici nolungileyo, omesaba uNkulunkulu, obalekela okubi, usabambelela ekupheleleni kwakhe nokuma ukungivusele ukumchitha engenacala." USathane wamphendula uJehova wathi, "Isikhumba ngesikhumba, yebo, konke umuntu anakho uyakunika ngokuphila kwakhe. Kepha ake walule isandla sakho uthinte amathambo akhe nenyama yakhe, impela uyakukuthuka ebusweni bakho." UJehova wayesethi kuSathane, "Bheka, usesandleni sakho, gcina ukuphila kwakhe." Kodwa wayesephuma uSathane ebusweni bukaJehova, wamshaya uJobe ngamathumba amabi kusukela ematheni onyawo kuze kufike okhakhayini. Wathatha udengezi ukuzozenwaya ngalo. Wayehlezi phambi komlotha. Wayesethi umkakhe kuye, "Usabambelele ekupheleleni kwakho na? Thuka uNkulunkulu ufe." Kepha wathi kuye, "Ukhuluma nje ngalokho, owesifazane oyisiwula ekhuluma, siyakwamukela okuhle kuphela kuNkulunkulu, singamukeli nokubi na?" Kukho konke lokho uJobe akonanga ngomlomo wakhe. Lapho abangane abathathu bakaJobe bezwa ngakho konke lokho okubi okumehlelayo, bafika kuye bavela kwaba yilo nalowo endaweni yakhe, ngu-Elifazi umThemani noBhilidadi umShuhi noSafari umNahama. Bavumelana ukuba baye bamkhalele bamduduze. Lapho bephakamisa amehlo abo besekude, abamazanga badazuluka, bakhala, bagebhula kwaba yilowo nalowo ingubo yakhe. Bafafaza amakhanda abo ngothuli beluphonsa phezulu. Bahlala phansi naye emhlabathini izinsuku eziyisikhombisa nobusuku obuyisikhombisa. Akukhulumanga muntu kuye, ngokuba babona ukuthi usizi lwakhe lwalulukhulu kakhulu. Bazalwane, ngiyayithanda le ncwadi kaJobe. Nento engiyinothisayo nje bazalwane kule ncwadi, angisho bazalwane ukuthi ngiyahlulela ningangizwa kabi, kepha ngathi kubalekile bazalwane ukuthi mangabe uzoshada noma nje uzoqala nje uthatha umuntu ungabe ufuna ukuganwa noma ufuna ukugana, sengathi bazalwane besingabhekisisa sithi uthathe umuntu owaziyo bazalwane ukuthi uyamazi uNkulunkulu. Ungathathi noma umuntu kanjani bazalwane, ngoba mawuthi uyabuka la uJobe wayeumuntu omsabayo uNkulunkulu, wayekholwa, emazi uNkulunkulu, emsaba, emhlonipha uNkulunkulu, emazi ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ophilayo. Kepha unkosikazi wakhe wayengamazi uNkulunkulu. Ngisho ngani mangithi wayengamazi uNkulunkulu? Uzwa umuntu ongamazi uNkulunkulu bazalwane, uzwa ngokukhuluma kwakhe. Awudingi ukuthi uzutshela ukuthi lo muntu uyamazi uNkulunkulu noma akamazi. Uzwa ukukhuluma kwakhe, ikhona okumchazayo ukuthi lo muntu uyamazi uNkulunkulu. So nje bazalwane, sengathi nje besingakhulekela nezingane zethu bazalwane ukuthi mayiganwa noma zigana
zigane abantu abamaziyo uNkulunkulu, ngoba kuhle ukuthatha umuntu omaziyo uNkulunkulu ngoba nihamba ngendlela eyodwa. Akubi khona ukuthi wena uthi uhamba ngala, umuntu ebehamba ngala, nihamba ngey'ndlela ezahlukahlukene. Ngoba la uyabuka ukuthi unkosikazi kaJobe wayengakholwa straight, wayengamazi nje total uNkulunkulu, ngoba ngeke ungitshele ukuthi ungathi umuntu akathuka uNkulunkulu. Kepha uJobe kukhona konke lokho eselingwa, ngoba bazalwane uyalingwa nangabantu osondelene nabo. Nenye into engike ngiyinothise ngabantu, if wehlelwa izimo, abantu bayajaha ukuthi bathi, oh ngoba ehlelwa yilokhu, ingoba wenze lokhu nalokhu, abantu basheshe bakwahlulele. Mawuthi uyabuka la, uNkulunkulu uyasho ukuthi uJobe uqhelelene nobubi. Akukhona ukuthi uNkulunkulu wavumela ukuthi uSathane enze lobubi empilweni yakhe ngoba uJobe kukhona okuba kwenzile. Kepha thina sabantu siyakwazi ukuthi umuntu simahlulele. Once wabona nje umuntu evelelwa izimo, usheshe nje wahlulele, usuyayazi answer yokuthi hayi, kusho hayi uNkulunkulu wenze kabi, uNkulunkulu akenzanga kahle, wenze u1 no2, yabo, kusho wonile, yabo. Sisheshe nje sibe nama-answer angekho bazalwane. Kepha la kwincwadi yaJobe siyathola ukuthi uJobe wayekade engenzanga lutho, ayikho into ayenzile. uNkulunkulu wamnikelela kuyena uSathane ngoba uNkulunkulu wayemthemba uJobe, ngoba wayembonile ukuhamba kwakhe ukuthi uhamba ngendlela and uyamesaba yena. So wavumela ukuthi isitha esuSathane senze noma ngabe yini, kepha wacizelela kusona isitha, wathi kepha umphefumulo wakhe ungawulokothi. Yezwa bazalwane, ungawulokothi. Ngoba bazalwane, njengoba kade ngifunda na izolo lencwadi yakoSodwa, ukuthi uNkulunkulu njengoba kade ngikhuluma ngifunda incwadi yakoSodwa, sengikhuluma ngoMose, ukuthi uNkulunkulu inkinga akayisabi. Lento le ncwadi engifunda ngayo cishe ihambiselane nekaJobe ngoba nekaMose, ngoba nalapho uNkulunkulu wayeyisa uMose endaweni ayesesaba ukuya kuyona ngoba nokuthi uhambe ebulala umuntu. So nje bazalwane, nala uJobe unesimo akusona, kepha uNkulunkulu uyamyekelela, uyena omnikelelayo kusona isitha. Siyeza ukuthi uyamtshela uSathane ukuthi okay, ungenza noma ngabe yini ofisa ukuyenza, but umphefumulo wakhe ungalokothi uthinte. Okusho ukuthi bazalwane, uNkulunkulu uyayivumela izinto. Lento iyafakazelana bazalwane, uma ungilalelile izolo, iyafakazelana ukuthi bazalwane, uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ayivumele izinto zenzeke empilweni yakho ngoba yena uyasazi isiphetho. Angithi uJobe yena wayengazi ukuthi kwenzakalani, wayexakeka, kodwa kukhona lokho ukuxakeka kwakhe akuzange kumenze ukuthi athuke uNkulunkulu. Angimenzanga futhi wangabazi ukuthi uNkulunkulu ukhona mayebhekana nezimo, ngoba uyamuzwa bazalwane esho unkosikazi wakhe ethi uyisula siyowamukela okuhle kuphela noNkulunkulu. Kufanele mase sibhekana nezimo, mase siyaqala siyamthuka uNkulunkulu, ngoba wayekholwa bazalwane, wayexakeka ukuthi kwenzakalani empilweni yakhe, wayengenayo understanding. Kepha kuyona khona kuleyo confusion ayenayo, akazange amthuka uNkulunkulu, wamethemba khona kulikhuni, wamthemba uNkulunkulu. Usho ukuthi kuyakhombisa ngempela ukuthi uNkulunkulu uyasazi bazalwane, uyasazi thina singazazi ukuthi sikholwa kangakanani, ngoba wayemazi, wamthemba futhi ukuthi inceke yami ngeke noma ngabe ungenzani embi, ngeke izingithuke, ngeke futhi ihlubuke kumina. And ngempela akahlubukanga uJobe, and uNkulunkulu ngalokho wamvuza, wabuyisa izinto zakhe seyiphindaphindekile. Ngoba bazalwane, masifunda siqhubeka incwadi kaJobe, siyathola ukuthi akugcinanga ngokuthi ahlushwe yena ubuyena, washonelwa nayingane zakhe bazalwane. Thina siyake sishonelwe bazalwane, ushonelwe ingane, mhlambe ngishone. Kuyenzeka-ke manje ngoba siphila esikhathini esinzima bazalwane, kuyenzeka manje zishona ingane, uthi uzoshonelwa, umuntu ashonelwe iy'ngane mhlampe ezothunga usuku nani nani, esimeni esinjengengozi nani nani, noma nje ngoba sesiphila kulo mhlaba esiphila kuwona. Kepha uJobe yena kwashonelwa inqwaba yey'ngane, nakhona kukhulunywa ngento eyenzeka ngosuku olulodwa, kukhulunywa ngento edlulisa usuku eyenzeka ngosuku olulodwa. Waluza imfuyo yakhe, waluza into ey'ningi bazalwane, waluza into ey'ningi, kepha uNkulunkulu wambuyisela konke, but iy'ngane zakhe akayibuyisanga. Ngobani? Vele zayihlela endaweni e-right if uze kuyena.
So nje uNkulunkulu ovumelayo izimo bazalwane, ngoba ade ngike ngasho nayizolo uyayivumela uNkulunkulu izimo akuyekelele kuzona, nothi ukuthi ngoba nakhe engakuthandi. Uyezwa ukuthi uyamthanda uJobe, uyamthanda ngoba uyamazi ukuthi uyamthanda, uyamkhonza, uyamkholelwa, akamngabazi, kodwa wavumela ukuthi kwakuyinto ezomthesta uJobe yena personal, ngoba uNkulunkulu yena wayemazi, wayekhuluma ngaye, enza ubufakazi kwisitha ukuthi inceke yami ngiyayazi iqhelelanile nobubi, ngeke nje izenze lutho olubhedayo, kodwa ungisize ungawuthinti umphefumulo wayo. So nje bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi ningiphe indlebe. Le ncwadi le ngiyayithanda bazalwane, ngiyayithanda incwadi kaJobe. Yabo nje mangase kuthiwa one day ngiyokhuluma ngendaba yami nesikhumba sami ukuthi sake sonakala kangakanani. Sake sonakala ngalendlela le ukuthi ngathi ngiya kwi-graduation yengane yami endala, ngangihambe ngifake isikhafu emqaleni ngifihlile ngendlela engangiyiyona bazalwane, ngingasaphathi-ke emzimbeni indlela engangiyona. Ngiyoye ngize ngifake ngisho iy'thombe niy'bonele bazalwane, nibone ukuthi angikhulumi ngamanga. So nje incwadi kaJobe yona ncwadi ey'ncwadini zikhona ziningi engiyithandayo, but yona ngiyayithanda bazalwane ngoba ingikhombisa nje ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ayekelele akufake esimeni sokuthi uhlaseleke. Ngobani? Yena uyazi ukuthi uzodlula kuleyo nto, nokuthi ayizile ukuzothatha umphefumulo wakho, inhlupheko nje yesikhashana ezodlula. So nje bazalwane, siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke. Ngiyabonga bazalwane ngokungipha indlebe, siphinde sihlangane ngokulandelayo bazalwane. Ngiyabonga, amen.